Okhulumayo nguSibongile. Lana sizobe sixazulula ama-radical equations. La sinikiwe isibalo sethu 3 plus square root saka 5x plus 6 is equals to 12. Esizokuyenza la kulesibalo esithe sanikezwa sona, sizofuna indlela zokuthi sisuse le square root siphinde futhi sisuse nezinombolo ezingadingekanga kulesibalo esithe sanikezwa sona. Esizokwenza ukuthi sibe no squared, sibe no minus, siphinde futhi senze no divide. Lo 5x lo plus 6 esinikezwe wona sizomenza bese uma sesimyenzile lapho siyachubeka nesibalo sethu. Kodwa manje sizocala ngalo 3. Inhloso yethu ukuthi sisuse lo 3. Into engizoyenza ukuthi sisuse lo 3 sizominasa bese lokho engikuminasile ngapha ngizominasa na ku12. La ngizominasa kububili u3 ngiminasa omunye 3 ngizothola u0 bese ngibhala le square root sum sa 5x plus 6 is equals to 12 ngiminasa ngo3 impendulo engizoyithola ngo9. La njengoba bese ngikhulumile ekucaleni ukuthi inhloso yethu ukuthi sisuse le square root lesithe sanika sona sizobisusa ngalo squared lo bese siyamenza nakwengxenye lo squared samfaka esikwenzayo ngapha nangale siyakwenza. Impendulo esizoyithola lapho sizothola u5x plus 6. Uma sesicedile ukuthola kanjalo bese sizondlulela la kule yesibili lo 9 squared. Lo 9 squared lo sizomsusa ngokuthi sithi u9 ngimphinda ngo9 bese impendulo esizoyithola lapho siyayibhala. Ake sizame ukubaleni la. Ngizothi u9 ngimphinda ngo9 impendulo engizoyithola uma ngenza kanjalo ngizothola u81. Lana ke inhloso yethu ukuthi manje sisuse lo 6 sizofaka u-negative 6 nangale sifaka u-negative 6. Lana ke bese sizosala no 5x is equals to 75. 81 ngimsuse ngo6 75. Uma sesicedile sesisusa u5 nangale siyamfaka futhi u5. 5 divide by 5 u0 soba no-x. 75 divide by 5 impendulo esizoyithola lapho ngu15. Nayo ke impendulo esithe sayithola. Kodwa ukuze sibe nesiciniseko ukuthi lesiyitholile impendulo yiyo yona lena elungile sizohamba siyele phezulu siyokwenza esinye noma isibonelo ukuze sicaciseleke kahle ukuthi yiyona ngempela impendulo esithe sayithola. Ake sicaleni. Lana ke uma ngino 3 plus square root sika 75 square root sika 75 plus 6 is equals to 12. Lana ke into engizoyenza ngizohlanganisa lo kuma square root 75 plus 6 thola 81 is equals to 12. Uma sengicedile lapho ngizofuna isquare esaka 81. Lokho ngizothi 3 plus 9 thola u9 is equals to 12. Lena ke impendulo yiyo ke sikwazile ukuhamba ukuthi soyibona kahle lephezulu.